Siyabonga ukuthi omdala. Ngizo-replace ngibhova. Solo wena yahamba akekho umuntu okwazi ukuvala isikhala sakhe. Ngizovala isikhala sebhova, nginikhumbuze ibhova. Siyocula njalo nje singabaculi. Awona mfana wami uyikhiphile-ke kimi yabona ngifuna ukudakwa mina noma udakwe wenza amahlaya usangane besisanganele ebhoveleni kade umuntu ekhathele ube khona uthambo lumele lento ebhodlela abantu osolongonume wenama uqubhula amanzi angcole lapho ukuthi khona zonke ngolube mhlambe yakini yafika qala ingoba bona eminyama egqizile ngemhlophe enhlizweni ufakazi wonke ukhona ekhuluma bakhonda namafusini ngiyakutshela ke binake ungisize nuba mhlazana uchitheke ungachithekeli la uchithekele la kubolwe khona ngeke uyaphika ebhoveni manje kahle bo wena ureplace uVusiximba wena uyavuma impela unethalente lokureplace uVusiximba